Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwaba mfowethu, njengoba nazi ukuthi samankentshane guys. Njengamanje mawuqala ukufika kuleli khasi bafowethu, sicela uchofoze usubscribe button, ungakhohlwa ukulike, ukukhomenta, ushare futhi ukuze nabanye abantu bawuthole umsebenzi, kungabi ukuthi mhlambe utholwa uwe kuphela. Siyacela ke guys ukuthi nihambe nathi kuona yonke imisebenzi esiyenzayo. Niyazi ukuthi imisebenzi esiyisebenzayo ukuthi ibucayi kangakanani, kodwa siyacela ke ukuthi wonke umuntu okhona la abe ne-comment yakhe khona nathi sizokwazi ukugqugquzeleka sikhule lapho ekufanele sikhule khona. Kuningi ke bafethu esikwenzayo, ningi neyinqushunqushu esihlangana nazo. Ezinye izinto ke asiyiposti lana ngoba zisuke eyizinkinga kakhulu, mhlambe kubona ukuthi hayi cha bekushube ngempela, sigcine sesibona ukuthi hayi lokhu kuzolulaza ubani, lokhu kuzolulaza ini isithunzi sabani, sigcine sesingawupostanga lo msebenzi loyo. Kodwa ke bafethu into engigqugquzelayo nento engiyithandayo, wonke lo msebenzi siwevele sesiwenzile, sawuqeda, sawuhlula. Ukuhlula kumsebenzi ukwenze njani ukuthi umuntu esizakale kuleyo nkinga asuke nayo. Njengamanje bafethu siphethe nanangusisi lana, asazi ukuthi inkinga yakhe siyayazi inkinga yakhe ingakanani, but inkinga yakhe inomehluko ke kunalezi ezinye ke sijwayele ukuhlangabezana nazo. Siyacela ke bafethu ukuthi nihambe nathi kuyona yonke into esiyenzayo, angihambi ngedwa ke njengoba nazi bafethu, ngihamba noNgiba. Masibabili singamankentshane bafethu, wonke umuntu onenkinga akabhale laphana, abhale lapha epagini laZosi ukuthi amankentshane siyacela ukuthi asisize nginenkinga ekanje nakanje. Ungafeli ngaphakathi, ngoba lento leyo yokufela ngaphakathi ingagcina mhlambe isikwenza ukuthi uyilengise nangelinye ilanga mhlambe yabo. Sisi wami niyaphila? Ngiyaphila, njani? Sikhona. Igama ubani usisi wakuphi udakwaphi nawe? Igama lami nguAzande kwakaXoli Isibongo, ngisuka eClermont. Yebo. Usisi usibhalelile sisi wami, ngiyifundile ke mina yonke into osibhalele yona. Besicela ukuthi mhlambe utshele nababukeli laphana ukuthi mhlambe ingabe mhlambe inkinga yakho ingakanani, ufuna ukusizwa ngani. Inkinga yami into eyenza ukuthi ngibhalele ipage imankentshane ukuthi bengithi ngithenga ifone. Mangithenga ifone ngirefer umngani wami kulo muntu odayisa amafoni. Mangithi ngithenga le phone, lo muntu angaze ngimbone sithenga kuyena ifone. Ngiyamsendela imali, uyangithembisa ukuthi uzoyiletha, ngimsendela ilocation, ngimsendela zonke izinto zami, ngimenzele nemali. Nginawo ama-proof, ngimsendela khona imali. Bengithenga i-iPhone 16 kuyena, ngigcine ngimkhokhela u-12,000. Mangimkhokhela le mali angisamtholi efonini, ifoni iyaringa. Ungiblockile ku TikTok, ungiblockile ku Facebook, but kuma calls ngisamthola. Manje ingakho nginibhalelile ukuthi cela ningisize ngithola imali yami back, because angisamtholi nefoni ayisekho into angisiza ngayo, ayisekho into angi-update ngayo ukuthi kusaqhubakala ukuthi ngiyayithola ifoni noma ngisayitholi. Mana sesibuza njengoba uthi ukhokha 12,000, ihlobo lefoni lolu 12,000? iPhone 16 Pro. iPhone 16 Pro. Yeah. Imalini siyonke leyo mali 12,000 vele noma khona ibalance enyibisela? Cha, khona ibalance enyibisasele. Ebe umalini ibalance? Ebe ku 4,000. Sisebonye kule mali onabo ungayingane esitolo mhlawumbe uye khona ka-iPhone. Ngicabanga ukuthi ngaleyo mali leyo ubunayo buzoyithola i-iPhone esitolo. Yini ekwenze wakhetha ukuhamba uyithenga kumuntu? Ukuthi khona umngani wami onayo oyithenge kuyena and wayithola yena. Nami benginethemba lokuthi mangiyithenga kuyena ngizoyithola. Nesiqiniseko sokuthi umngani wakho wayithenga kuyena? Yeah, nginesiqiniseko ukuthi wayithenga kuyena. Umngani wakho kwamchazela ngalolu daba lo njengamanje ungasamthuli lo muntu akurefer yena kuyena? Ngimchazelile wathi nayo inkinga ukuthi ngoba akazi ukuthi uhlala kuphi. So umuntu enihlangane naye online? Yeah.
So umngani wakho yena wayithola kanjani wamlethela noma ukwenzakalani wayithola kanjani ifoni? Umngani wami ifoni uthi wamfakela kuyona ephepha. Oh kwaphepha. Wamfakela ephepha. Yo. Lokudaba lolunzima ngoba manje abomuntu mayefaka phepha usho mhlawumbe kungenza kuba umuntu okhona la eThekwini, kungenza kuba umuntu ongekho, kungenza futhi kuba umuntu ongekho wayikhona la South Africa. Ngoba ngiyizwa uthiwa nako China abantu abaningi bayakwazi ukuthumela from eChina. So lo muntu usisi wami ugcinene nikhuluma naye? Ngigcine ngeviki elidlule. Mase ngithi ngiyamfonela manje angisamtholi. Iyaringa kuphela. Wagcina ethini mhlambe inkinga yakhe wathi yini inkinga ukuthi angalokhonje? Wagcina ethe angimsendele imali. Yeah. Uzongiphela leyo 4000. Yebo, wathi agcina ethe ngimsendele imali, uzoqhubeka sibe sixoxa sikhuluma ukuthi ngithola kanjani ifoni nemali esele ngizoyikhokha kanjani. So wena wagcina usuhlanganisile lo 4000 usufuna mhlawumbe usufuna ukusenda back yini ngesikhathi usungasamtholi? Yebo. Manje sesingifuna ukuthola isivumelwano senu sasithini uzokhokhe u12000 isivumelwano senu sasithini wathi mhlambe khipha imali engaka mase ngikunika ifoni mase sibuya qedela kwenzakala kanjani njengoba uzokhipha u12 kufika ku12 ifoni ungayitholi sasithini isivumelwano senu? Wayithe angile enginayo angimsendele yona le enginayo uzongifakela ngizothi esengifakelile ifoni isingakimi ngizoqhubeka ngizokwazi ukumkhokhela le mali esasele ngakimina because lese ngimsendele yona isiningi usengakhona ukungifakela ifoni. Yo uthi sesikahle kahle wena uthenga umuntu ngo16k. Yebo. Kahle wena uthembe umngani wakho wena? Bengithemba umngani wami ngoba phela ngibone yakhe yafika. Thembe lo yamuntu ngomngani wakho? Yebo. Yo. Kodwa lo muntu akaza mention ukuthi ukephi nendawo mhlawumbe akaza mhlawumbisele ukuthi hayi mina mhlawumbe ngihlala endaweni ethile. Cha uyena owacela ukuthi ngimsendele ilocation ngoba ngenzeka ukuthi ayilethe yena mathupha noma angifakele yona ephepha. Bafethu. Kodwa sisunesibindi kunezinto ezikanjalo ngiyazi ziyenzeka yabo. Anoqhaphana lempenzela. Kuzophela u3 weeks manje. 3 weeks. Yeah. Ublockile. Ungiblockile ku TikTok because une page ku TikTok. Ungiblockile khona but ngima calls isaringa akasayibambi. Yeah. Mawuthi uyamzama mhlambe ngenye awazi umzama ngenye ifoni? Ngeke ngamzama ngenye ifoni ngambhalela ukuthi mina wangiblock. Hawu. Ongamele phela uthi wena ngakufuna ukubona ukuthi uziba ngoba ekuziba noma mhlambe kusho ukuthi uyaqola ngamanye amazwi. Yeah. Uthe wamnika kanjani le mali wamfakela? Yeah ngamsendela. Unayo account yakhe? Yeah nginayo account yakhe. Phela kulula makunjalo. Ubusangangisho amaphoyiseni phela makunjalo. Ngithi unayo account yakhe izokwazi ukuthi ulithole usizokwazi ukutraceka nayo yonke into. Uke waya amaphoyiseni? Cha akaze ngiyi. Uvele wasuka nje weza ngasisi. Yebo. Kodwa kungcono ke mina ngithanda le party le ukuthi unawo ama proof. Yabo sisebenza ngokufakazi. Sisebenza ngokufakazi sisi. Sisebenza nanokuthi mhlawumbe inamba yakhe iyangena yini. Ngoba uma inamba ingangena awunayo iproof awunalutho. Sikwazi ukusiza. Ngeke sikwenzelele. But njengamanje ngoba uthi unakho konke kulula. Nanokuthi ngoba inamba iyaringa ulula kuthina sokwazi ukuthi sikusize isikhathi sahluleka. Asikaze bakhona nabantu. Kuto. Hey. Hello. Ulimi la sulu. Usesilungu. Knock. Hey. Knock. Hello, how are you? I'm fine, thanks. And yourself? We're sorry to enter ring without your permission because we started to knock. No one answered. I'm so sorry, no cameras allowed. What is this SIM connection with? Oh, we're looking for Ryan. No cameras allowed, sir, please. Yes, ma'am. Yes, we're using the cameras, working the sorry about cameras. this, So but- now we're looking for Ryan. We got something for Ryan. I don't know who you're talking about, number one. Number two,
This is not my home. This is where I live, and they're not going to be happy with what you're doing. Can you please put that away? No, Mama. Can you please just find us? You're a not Ryan? understanding. Do you know Ryan? Who's You know Ryan? Ryan? I do not know Ryan. don't Ma'am, know we're looking Ryan? for I Ryan. don't know Ryan. We're looking for Ryan right now. Can you please put the Ma'am, camera please, away? please. We're looking for Do Ryan. not. Why are you fighting Do now? not. Why are you fighting? Ma'am, not we're looking touch for me. Ryan here. You got something for Ryan. I just told you there's no Ryan that stays here. Can you please put Ma'am, Go outside here. Evo, in, press in.